ngitshela ubaba iqiniso. Ubekade ngidinga ngalesi sikhathi. Yazi ukuthi akekho omunye umuntu omazi ngaphandle kwami. Ngeze ukuthi othandweni abantu ababili baba umuntu oyedwa. Umshado kaRani ususale insuku ezine. Yonke lento ifaka ikhanda lakho. Yini manje le? Uyazi othandweni umuntu uyazinikela ngakho konke. uRani uphumela ewindini ubalekile. Balekile? Ushiye le ncwadi. Inkomfa kusasa ngithi ngilethela amasoda seqopheleni eliphezulu. Nkosazana yima. Ngivetshay. Rani. Bukela ithemba alibulali njalo ngomsombuluko ebusuku kuya kwisonto ngehora lesishaka lolunye kusakanya kuphela.